Ngiyanibingelela bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyanamukela futhi ku-channel Isikhathi Sezwi. Lungisa inhliziyo yakho ngoba namhlanje phupha yesi kodwa akuwo wonke amaphupho asuke evela kuNkulunkulu. Ake siyofunda lapha kuMathewu chapter 13 uverse 25. La uJesu wenza umzekeliso ngomtshali sivini ngomnini sivini. Sifunde uverse 25 othi, kuthe abantu besalele kwafika isitha sakhe sahlwanyela ukhula phakathi kwamabele qede samuka. Amen. Kuyenzeka bazalwane uphuphe iphupho kanti isitha sizotshala ubutha empilweni yakho. Sifuna imvume kuwe ulele ukuze siphazamise icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. So bazalwane kumele kakhulu siqaphele ukuthi noma uNkulunkulu ekhuluma ngamaphupho kodwa kuwo wonke futhi avela kuNkulunkulu. Shuthi kukhona amaphupho avela kuNkulunkulu, kukhona namaphupho futhi avela esitheni la suke sizotshala khona ukhula empilweni yethu. And number 3, kuyenzeka futhi ube nephupho elivela kuwe uqobo ngenxa yento ekhona emqondweni wakho olokhu uzindla ngayo. But again bazalwane, nakhona kuyenzeka ukuthi ucabange ngayo ebese uNkulunkulu ekulethela i-revelation noma kulethela i-clarity or i-solution ngayo leyo nto ekuhlupha noma ekubusa umqondo wakho. Ngenzeka ukuthi ubuswe yinto usuku lonke ulokhu ucabanga ngayo noma iviki lonke noma inyanga yonke ulokhu uzindla ngayo, ugcina usuyiphupha, uthola ukuthi lelo phupho livele kuwena ngenxa yokuthi into obuyicabanga. Or else ngenzeka ukuthi lelo phupho uNkulunkulu uzokunikeza impendulo ngalento ekuhluphayo. So ke bazalwane, omunye uzoyibuza ukuthi ngibona kanjani ukuthi livelaphi leli phupho, or ngilichaza kanjani noma ngithola kanjani ukuthi lisho ukuthini. Number 1, vuka ulibhale phansi or urekhode efonini yakho. Bazalwane, kubalulekile ukulibhala iphupho lakho noma ukulirekhode efonini. Amafoni esiwaphathayo manje noma ama-gadgets esiwaphathayo azivumela ukuthi sikwazi ukurekhoda. Uthola ukuthi usavuka usesebuthongweni, abanye bethu bayakwazi ukukhuluma bevuka. If awukhona ukukhuluma uvuka, ungabhala futhi nakhona efonini or ulirekhode lelo phupho. Number 2, khuleka ucela usizo kuNkulunkulu akucacisele ukuthi livelaphi nokuthi lisho ukuthini. Izathu sokuthi ngithi qala ngokulibhala it's because usavuka vele ephusheni. Make wathi ukulinda ukulibhala, mhlawumbe ezinye izinto uzoyikhohlwa noma kuzoba khona la okushiyayo kanti kubalekile. Kanti uma ulibhala nje immediately kanti uvuka, vele lise fresh, okuningi uzokukhumbula ukuze uzobhala wonke ama details alelo phupho. And then bese uyakhuleka ucela uNkulunkulu ukuthi ucela akusize, akucacisele nokuthi akunikeze incazelo ukuthi lisho ukuthini. Number 3, khuleka
kubalulekile bazalwane muvuke nephupho siyakhuleka, noma ngabe lihle, noma ngabe libi, noma ngabe liyasidida, noma ngabe asiliqondi ukuthi lisho ukuthini, kodwa nje ungavuki nephupho ungakholeki. Uyakhuleka ukhansele konke okungaveli kuNkulunkulu, ukhansele zonke izivumelwano ongene kuzo ngephupho. Njengoba sengichazile bazalwane ukuthi kuyenzeka isitha sifike sizofuna imvume kuwena ephusheni noma sizotshala ukhula. So kuyenzeka-ke, so bazalwane kubalulekile ukuthi ukhansele mangabe usuvukile, ukhansele lezo yivumelane, lawo ma-covenant nakuzo zonke izinto isithi besifika sizokwenza. So isizathu sokuthi ukhansele ungakayitholi incazelo eyokuthi noma ngabe isitha besizama ukuzoplanta something noma sizama ukuzotshala something, sizokhanseleka lonto noma izovimbeka wena usalinde incazelo kuNkulunkulu, because uNkulunkulu akasebenzi nge-timeline yethu. Wena ungayifuna incazelo njengamanje, mhlawumbe akunikeze incazelo during the week, mhlawumbe akunikeze incazelo ngenyanga elandelayo, mhlawumbe akunikeze incazelo few months later, uthole ukuthi uthi uhleli kuvele lento owawukade uyiphophile. So bese uthi hawu, shuthi uNkulunkulu wayesho lokho. So asikwazi ukuthi siliyeke ungalikhanseli noma ungangene isivumelwano nalo, ngoba if usulikhansela bazalwane kubalulekile ukuthi uyakhansela konke okungaveli kuNkulunkulu, and then uthi uNkulunkulu konke lokho obungivezela khona ukuthi usazokwenza empilweni yami, ngiyavumelana nawe noma ngiyavuma, ngiyakunika imvumo yokuthi uqhubeke nakho, and umbongo uNkulunkulu mawukuthi libe lihle. Mhlambe ngenzeka ukuthi unawo ne-understanding ne-clue yokuthi lisho ukuthini. So ingakho ngisho ukuthi kubalulekile ukuthi muvuka nje into yokuqala ubhala phansi iphupho lakho, ucela uNkulunkulu akunikeze incazelo, ulikhansele konke okuvela esitheni. Amen. Uma ukhansela kuyasiza kakhulu, njengoba sengichazile bazalwane ukuthi uwala usalinde incazelo yakho, kodwa kuyasiza ukuthi ulikhansele ukuze uzophuca isitha amandla okuqhubeka nama-plan aso. Amen. Ke bazalwane emaphusheni asiphuphi ngendlela efanayo. Mhlambe omunye uzosho ukuthi ngiyadinga ukuchazela ukuthi lisho ukuthini. So asiphuphi ngendlela efanayo, so akulula ukuthi sichazelane amaphupho. Abanye bayakwazi ukwachaza, banayo leyo gift uNkulunkulu banikezile, but esikhathini esiningi akulula ngenxa yokuthi siphupha ngey'ndlela ey'ngafani. Khona abantu abaphupha amaphupha straight nje, athola ukuthi alidinge ukuchazelwa, li-straight linjengoba linjalo, njengoba liphuphile. Ake ngenze isibonelo, uthola ukuthi mhlawumbe uzothulele uphuphe uhamba usemotweni udlula ingozi yemoto erobhothini, yabo, and then uphaphame emva kwalokho. Uthi usase-confused uqhubeke nempilo, ungene emotweni mhlawumbe uyahamba emsebenzini, mawuthi uthi erobhothini nansi ingozi exactly as uyiphuphile. So abanye abantu bayakwazi ukuphupha amaphupho a-straight forward njengalawo, bese kuthi uthola ukuthi omunye uzophupha amaphupho anama-symbols. Ake ngenze isibonelo, uthola ukuthi uzothi ulele uphuphe uthole i-ID yakho, your ID book, uthole yona, and then bese uyaphaphama, bese uba confused ukuthi why ngithole i-ID, because i-ID yami ayilahlekile, ikhona la ngibeke khona, kanti it's a symbol of your identification. Ongenzeka ukuthi impilo yakho bikade intshontshiwe noma your identity was stolen spiritual. So mangabe usuphupha uyithola, uthole ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi uphupha uthola leyo ID nje kade uku-fasting, kade ukhuleka, kunezinto olwa nazo ngempilo yakho noma izinto zakhe ezakulahlekela empilweni yakhe, and then ebese uphupha uthola leyo ID, kuyisimboli yokuthi isibuyile impilo yakhe ibikade intshontshiwe. So akulula ukuchaza kahle amaphupho ngenxa yalokho ukuthi omunye umuntu uphupha ngokwama-symbols, omunye aphuphe ngendlela e-straight. Futhi mangabe uphupha ngendlela uphupha amaphupha straight, ungasho ukuthi mhlawumbe izinto zenziwa zibe easy for you, indlela uNkulunkulu akwabele yona leyo yokuthi ungidlule kuleso sikhathi. And it's home bazalwane, ungajwayeli ukuthi ucele noma ubani, ubuze kunoma ubani, ucele kunoma ubani incazelo, because bazalwane izwe siphila kulo linzima kakhulu. So kubalulekile, ngakho ngishilo ukuthi buza uNkulunkulu, because laphana uJosefa kade ephupha lapha enkathi esaboshiwe etilongweni, mangabe sebiziwe kuthiwa akazochaza iphupho likaFaro, uyachaza uJosefa ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukuchaza amaphupho. So ngiyakholelwa kakhulu kuleyo nto, ngiyafisa nawe mzalwane ukuthi kubuse leyo nto emqondweni ukuthi uNkulunkulu kuphela okwazi ukuchaza amaphupho ethu. Lokho kuzokusiza ukuthi ungasheshi uthembe, because indlela isichazelana ngayo ayifani, yabo. So ingakho ngithi ungajwayela ukubuza around, ngoba kungaba ingozi noma kudukise wena. Ake ngenze isibonelo, if uphuphe umshado, normally mawuthi uyabuza omunye umuntu ukuthi nini ngiphupha umshado kanje kanje, usho ukuthini, uzokutshela omunye athi umshado ushisa isifo.
cause sikhule kushiwo njalo noma abaningi bethu sazi kushiwo njalo. Kanti umshado uNkulunkulu engakutshengisa umshado kanti ukukhombisa i-commitment ozongena kuyona, it's either ebhizinisini noma empilweni noma uzothola into elandelayo empilweni yakho commitment, cause umshado it's a commitment or umshado it's a covenant. So ingakho ngithi ungabuzi kunoma ubani, cause omunye uzokubuza akuchazele ngaleyo ndlela. Mhlampe omunye athi nene uphuphuma wakho noma umama umncane wakho or umama athi nene ngiphupha umama, lethe mhlampe sewashona ubekhombisa leyo nto, and then omunye umuntu bese yafika athi khansela ulichithe lelo phupho cause ku-wrong, abeke ngendlela yakhe. Kanti sometimes esikhathini esiningi uNkulunkulu uyabasebenzisa abantu esibaziyo noma abantu abasondelene kakhulu nathi. Ngenze isibonelo nje ngaleli kamama, cause umama umuntu osondelene kuwe kakhulu most of the time, and umama irole ayidlalayo ekhaya uba umsizi cause usuke umama wekhaya, usuke umsizi kababa. So esikhathini esiningi kuyenzeka uMongcwele aveze, uNkulunkulu aveze umama, kanti umama lopho uzorepresent umoya ongcwele owumsizi kuthina. So indaba yamaphupho abazalwane ijule kakhulu indaba okuyichaza, noma uthola ukuthi uphupho ubaba wakho, ubaba wakho kwesinye isikhathi kuyenzeka represent uNkulunkulu uqobo lwakhe. Okwakho ukuthi uthathe leyo message ayishilo uzoyithesta ezwini ukuthi iya-align yini ney'ndlela kaNkulunkulu noma nezwi likaNkulunkulu. Ingakho ngithi ngiyafisa abazalwane ukuthi sirelaye kuNkulunkulu, sithembele uNkulunkulu even nangencazelo yamaphupho ethu. Amen. Ekugcineni kubalulekile ukuhlola konke. Ngicela sifunde lapha incwadi kaJohane chapter 4 verse 1 ofundeka kanje: Bathandekayo, ningakholwa yibo bonke omoya, kodwa bahloleni omoya ukuthi ngabe bangabakaNkulunkulu yini, ngokuba abaningi abaprofethi bamanga abaphumele ezweni. Amen. Ngakho-ke kufanele sihlale sithola ukuqondiswa ngezwi likaNkulunkulu nangomkhuleko. Uma ngabe awuphuphi-ke noma awakhumbuli amaphupho akho, nakho lokho kuyingozi bazalwane, ngoba mangabe kuthiwa uNkulunkulu uyakhuluma ngathi ngephupho, alisho iBhayibheli ukuthi kwabanye uyakhuluma ngephupho. Uthe uyakhuluma nathi ngephupho, which means ukhuluma nathi sonke, noma ayikho igroup ethile yabantu akumele baphuphe abanye bengaphuphi. Ngokomthetho kubalulekile ukuthi sonke siphuphe. Once wangaba nawo amaphupho, there is something wrong spiritual eyenzekile ukuze intshontshe noma ifihlele izinto ezenzakalayo ngempilo yakho. Noma mhlawumbe uthola ukuthi uyaphupha kodwa uma uvuka ekuseni awusakhumbula iphupho lakho, but uyazi ukuthi ngiphuphile, yazi but angikhumbuli ukuthi ngiphuphe ini. Ngiyacela ukuthi uthathe isikhathi uhlele, ungene emkhulekweni, ungene ku-fasting, ukukhulekele lokuthi uNkulunkulu cela ungivezele ukuthi angiphuphi ngoba kuyintando yakho wena ungaphuphi kwami, or ingoba kunezinto ey'vimbile, cause sithi singatshala something just ukuthi siblokhe amaphupho akho, cause ziningi izinto uNkulunkulu angabe ukuvezela zona ngempilo yakho. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane isikhathi senu ukuthi nilalele lelizwi. Uma kukhona umbuzo onawo mayelana nalesi sihloko samaphupho, ngicela ubhale lapho ngezansi kwi-comment section. Sizosizana abazalwane, silekelelwa umoya ongcwele. Ngiyabonga kakhulu, ngicela sikhuleke. Nkosi Jesu, siyabonga ukusifundisa, usakhe usikhulise ngezwi lakho, nangokuthi sihlale siqaphile ngisho emaphusheni ethu silene. Qhubeka usipho ukuhlakanipha okuvela kuwe nokuqonda amaphupho. Sisondeze kuwe Nkosi, ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Uma le video ikusizile, ngicela upresse u-like, ushare nabanye engabasiza, and usubscribe ku-channel yethu. Inkosi yomusa inibusise nisenza njalo. Amen.